Soyagula noma awuzange uthole isikhathi sokuthi udlala usemncane awudela. Wemfana. Uyabona mina angiyenta ngayini ngizwe. Ngizwe ngabokhulana kanjani mina? Edelela. Uthi ngithini? Ngoba uthathela ingane umsebenzi. Ziyakhasa la uyakhasa. Wemfana. Khuzeka ngizwa. Itkhuzeka. Hayi, ngaseke qhubeka nomdlalo wakho lo wengane ngoba ngazi umthetho wakho ungenwe yini. Hey wena. Hey, ngokuphotoza ngizwe. Awu, baba Makisi, wena abantu udoti bayolahlela nepandla, wena uzorahlela lapha endlini. Ubalo thenga idodi lo. Sishayele njalo kabazela. Unjalo uMkhomozi. Hey wena, ubobuza into ungayazi, ungaveli uqhaphela umuntu yezwa. Hey wena. Uyasuka ukushaya kabazela, ngizokuqhumuza ngewisa ngiyakutshela. Hayi, kutho ukuthi wena uyazi ukuthi aletha le doti endlini ke. Hayi, angazi ukuthi nami ngifonela nawe nje. Hayi. Anithi homebozi yakini. Yes, Pastor John. Mazinki for my church, then everything's Pastor John. Yeah. Sorry, Pastor John. Snake or disturb. Don't wait. Ciao. Umkhize lo hlala naye usangelo msisisi. Ngoku ndingena apha ekuphambaneni kukamkhize mna. Hey, ukuba bataya negama. Hayi suka hamba man, ndifuna uthetha nomlungu wami. Pastor John, bye bye. Okay, Pastor John. Yabona neshibani. Ubuthi uma ufuna ukwazi indaba zamasonto kaMkhize, ubuze yena. Hayi mina. Sufuna ngifake indabeni zakho manje. Hayi, mina benibuza because homebozi yakini, kanti wena ufuna ukuyazi. Oh. Hayi, try. Madod, nimenzeni uba umkhize? Ngoba ndidibana naye ngokwapha phandle, man, ngaxolanga. Yakhona. Ungene nje lapha ephethe isonto. Lo wayesembuza ukuthi elani, wasebelibeka waphuma futhi. Nditsho ngoba madoda sihlala sonke apha endlini. Ngoko ke kuyafuneka sijongane. Ithi enye indoda xa ingaphilanga sikhawuleze sinyange. Hayi, mamela. Awungitshela. Yini wena wabuza nebaba Makiza ayedwa? Kuthi mafukeni yena yini ungabuzi naye ayedwa futhi? Hayi, akomfuneka ukuba ndibuze ngalo. Oh. Nangu futhi umfukeni esekhulisa. Mufuthi ngwenza jwang? Yebo. Waqhubesa lo futhi nawe manje kanti kwenzekani ngalamasonto? Hayi, ngitarelela ngitata umkhize. Uyiziyake libona phela lahlile. Ngimkele lo. Wabona ke baba Mabwana? Anithi wazibonela. Le ndaba yamataya mina man, iniyenza futhi niqasuke mpela man, please. Shaya tonto. Webafana kitima. Webafana kitima. Webafana kitima. Webafana kitima. Oh, sanibona. Yebo. Oh, kusho ukuthi sizwe wathi khona uba uthenga amatayara amadala. Ungabusela umbani? Hayi, cha mina wafana angimazi impela. Ingabe wena Dondo uyamazi? Iphela komfana wami. Siphokile mfana, ubani ongathenga impandle ezinje zamathayela? Tjhe ntate Mhola. Ba di kenya dikareteng tsa dipere. Tsona di sokodise ke dipitikopo. Cha lutho. Bafana bami ngeshwa. Kule hostela yethu azekho ingqola zamalahla. Enganisiza ngakho nje ukuthi nihambe mhlawumbe nizothi maniphumelela ngaphandle nibathola abazonithengela lamathaya bafana bami. Siyabonga. Oh, kubonga thina. Awushaya futhi tonto. Webafana. Hawu, webafana. Wabona manje makuwani ukuthi kuyenzakalani manje? Kutho ukuthi manje thina sizorara kuphi mangabe yelento le yokuyigcwele emataya lapha. Yini asigaraji musile. Weshibani. Kodwa wena ungixaka nje. Uthethisa mina manje ngingena ngaphi nendaba lamathaya kaMkhize? Hayibo, yona mfukeni. Wena nje uqhubana nalamasonto kaMkhize. Kuphi yena? Hey, kiri nyani tati. Ngeke umkhize uzilenga amatayara amawo. Wala shilwali, bethe manje hawo manje kebele pam hupu leli tayi. Madoda, ndicela nindinike uluvo lwenu olunyanisekileyo ngalento. Uba umkhize lo ingaba ziyaqhwaba. Uphilile kakuhle kodwa xa nimjo. Bona wena. Ndate umkhize uphetse hantle. Hantle ngoba ngibutsa.
hayi bendibuza nje. Niyazi madoda, mina ngicabanga ukuthi lo umfukeni uyazi ngalamasondo anqotho lo Mkhize endlini ukuthi uzowenzani. Akuthini my business. A business. Lizwale. Hey, lo nanta Mkhize sesimawu. Wona le business mind. Fana cheka na china. Ha sonile lona. Iba. Hayi Mafukeni, hayi ungadlali wena man. Wena uzidlalela ama-dice, wadlala copy dice, wadlala le 5 yakho. Hayi business leyo nto leyo. Hayi wadlala man. Eke. Business. Uyazi ukuthi into engixaka ukuthi kwenziwa yini ukuthi uMkhize sikhathi sihlala naye la endlini. Alokho enqobela amasondo la endlini. Ewafaka ngalinye, ngamabili, ngamathathu, kodwa ngasitshela uzowenzani. Ya, maqinisile wena Maguwane ngaleli qinisa lapha. Ngoba manje enye into, ubaba Makiza yena wathanda kungena izindaweni zethu noma zingamfuni. Kodwa yena mathi wamtshela indawo yakhe, akafuni litho. Futhi ke wena shilwana kagcini lapho. Usibizele esigcawini. Kuthi makukhona lo olahlwe icala amhlawulise. Madoda, uba uMkhize as far as I'm concerned, makagwetywe naye angene phaya eboxini avele into kuthiwa kugwetywa. Kudala uba uMkhize esifaka ezingxakini zamatyala asigwebe, asidle imali ezinkulu, azitye yena aqala ezo mali. Makagwetywe ke ngoku. No, ke tsebe letho ke pa ke bua fela ke phetse ditaelo bana le a tseba le lona go di tseba hanke gore ntate Mkhize ka kunka mona ke na po ka kunka mona. Wasi man. Ubaba Makiza wakawanga kuti yena ulala yedwa la. Wakhohlwa ukuthi nathi futhi siyalala lapha. Kona manje ulethile nyambalala yamatayiri lapha. Phela irubbish wodwa le. Uthini? Hayi baba Makiza nithi hayi kulungile. Nanka manje. Sawe, hayi. Ngena. Hela bana. Samuel. Obeseng sa motela. Oh, Nariza. Ntate Mkhize. Oh, Nariza. Oh. Ah, sawona. Yebo. Obeseng sa motela mashallah. Kodwa wona watala. Wabona ke baba Makiza. Le bantwana bapethile rubbish yodwa lapha bazokutshela ukuthi intsha lento le. Indara lento. Thula wena. Madoda. Yazi ukuthi into engimangazayo lengidida ngafuthi. Ukuthi ukabazela ngempela yena namasonto amaningi kangaka uzowenzani? Maybe ujoin abantu abachola izinto ezimdaka apha phandle. Okanye ke mhlawumbe ufuna ukuvula igarage. Garage? Never. Ilori ntate Mkhize yena oke ba tsela ka di-size tsa matayere. Le gale. Yemfondini, onoteksi bafuna kanye la matayere. Bayawathenga. Hayi. Wazi insizwa. Yibona impela ngaphuma ingqabulela ezinhle kakhulu. Kodwa phela niyazi baningi abantu abangidayisela amathala no-hostel. Manje na-ke menikhuluma le mali madoda hayi. Ah, bamkhize manje ungafaka ishuma yonke into izoba ngcono. Ngibona lifike. Alright lo matayere. Hayi. Cha, hayi khona. Cha uzonika amashumi ayisihlanu bafana ngoba ngiyanibona nani namakhasamu sabo. Bamkhize. Yazi madoda. Namanje ngisayibuza impela kodwa ngiyahluleka ukuthola impendulo. Ukuthi ngempela ukhabazela lamasondo angaka uwenzani? Futhi ke avelaphi? Wathatha. Hayi Maguwane uyenzile. Nathi asithatheni le matayere lawo. Siwaphutsheleni ngaphandle silahlele dustbin mos. Ngizohathi igama lami liphezulu lana kukhulunywa ngami kwenze njani? Hayi, uzwa kahle impela khabazela. Besicela uhlale phansi, sicela ukukhuluma nawe. Ngisizemsebenzini noma ngisebhizinisini.
Bawumkhize, asizokumoshela ixesha lakho. Besicela ukuba sike sixoxe nawe ngale ndaba yamatayara as far as I'm concerned. Wechaba. Sathi nisheshe navulela ingevu. Angama lutho ngaphandle. Kodwa inqwaba amathaya ngaphandle. Sawubeka amathaya ami la. Jwabu, sondela. Hayi man. Malon, niyabuza ukuthi baba Makiza wathi. Hawu, uthi kukhona amanye naphandle. Kuthi ukuthi kanti ufuna kuyenza carton center nale mataya wakhe. Hayi, mina betha sambeni sike sobheka lamasonto. Siyabona dade. Ikanti ubani? Ngithina tsa nkinto emkhizini. Hayi, kinyoko. Ariel. Hawu madoda, niyabona ke? Bukani nje. No. Ngeke kulunge phela. Ngeke kulunge uthotho nje. Hayi ngeke madoda. Lalani ke madoda. Lalani ngintshela. Ya, niyabona? Masike samvumela umkhizi ukuthi athathe lamathayi wonke lawo afake endlini. So bezama avako kokugcina madoda. Lidwale magubane. Manje, mamelana. Manje uzatshela ibani. Mina nine good idea. Ngicabanga ukuthi ngcono atshele ichwayi ngoba bona susu sabo siyalingana. Ya, qinisile silwane. Ya, bheka thina siyavumelana sonke lapha. Futhi wena utshele baba Makiza because susu senu siyalingana manje. Ha, uyageza. Bawumkhize, as far as I'm concerned, siyabulela into basikufumane uhleli apha uzokusimamela xa sithetha nawe. Wechaba. Khuluma nenifuna ukusho. Ngalo shaya indiya kwenze njani? Khuluma. Bawumkhize, ingathi kumsikufumana unetyala. Mina nginecala. Awudibuzwa bami. Bawumkhize sikufumana unetyala ngalama thayera akho owafumba apha endlini. Ntoni awubona njalo uyabona labantu laba base elum 17 lapha na eblock H yabona inkinga ikhona ke lapho bafuna ukuzenza laba baselum 8 sinenkinga impela lapho umancaneke Salmora. Sawubona Aningitshele. Sokuvunyelwa yini la ekhaya ukuthi umuntu abe ne scrap yard? Scrap yard. Yeah. Ubusibona scrap yard wena sibeke. Thana wena ufuna ukuvula esakho scrap yard. Oh, alazi umthethweni. Nifuna ukuthi mina ngizule lonke le hostel, ngibuye ngizolethela leli ndaba, mina libe lihlele kamnandi la ehhovisi leni elihle. Lalela la wesibeko. Uyisakhamuzi sala ye hostel. Uma ubona into engahambi kahle la ehostel, kumele usazise. Cha nqoma. Ngabe umbiza nesakhamuzi wemphakamisa lo muntu. Akasona isakhamuzi lo muntu. Uyisikhatha pho hostel. Qedile lo muntu. Oh, nisho njalo. Salami. Hey. Uzala. Yazokuthini? Sokukhona umthetho omusha lapha ehostel. Ukuthi mangabe umuntu evuma ukwempimpi yethu angijabule straight indaba somkhokhela Nithini manje? Hayi, baba Makiza. Hayi. Likala alikwazi ukuzivulela ngubo lingene phakathi. Hayi. Lifakile uwe musiphakathi. Hayi, musubhedwa wena Shilwane. Ish. Bawumkhize, as far as I'm concerned, uyalivuma elityala okanye ukuvuma. Thetha into ibenye bawumkhize. Icala ngithenga amathanga imali yami nothenga icala. Sanibonani bantu abadala. Umphazamisa nje. Mina nguSpider lo noMakheke. Besicela ukubona umnikazi walamathara ngaphandle. Awususele nje sekanda. Nizomenzani? Awuthi baba sithe into iphathelene nemoto la ama wheel cap so Nezipanera nezinye izinto eziningi zemoto. ya uma check into ezinjalo. Khangelana apha akukho shop apha nyava ke asizithengi thina izinto ezibiwayo
akukho namntu onemoto apha. Hambani ke nento zenu. awusaphinde shazi uthitshela amapress ubungaki sovele yasigxotha kanjani. Hey, kwethini ndithi phumani apha nento zenu mani. Hambani mani. Thathe kuhambe. Phuma. Masele. Anje nabantwana bakhona. Manje Chwawe, awunitsheli. Wawuthini kule bafana laba mawubatshela ukuthi asithengisi machops? Masikofu vele asiwathengisi, akusikusebhutsha la. Hayi, kodwa wazi ukuthi Masikofu sawathengisa eh? Chifani ubatwanfetsa wona monna. How to be chop chop shop. Mamele. Chop chop shop ke mo ba strip and koloi. Ba strip be piece. Piece tsawe. So chop chop. Ibile rekiso. Yeah. Kemfukeni uncedile umxelele uChirwani lo ngoba yena ucinga wazi yonke into le elapha emhlabeni. Hayi, Masikofu vele mina niyazi ukuthi machops bawathengisa bhutsha musivele. Wemandana, ake ningahleni ngalama shops esenikhuluma ngawo manje. Ngithi mina ake sibhekele nale ndaba esixakile la endlini. Kabazana, uyabona ukuthi isimo sesimuncu kanjani la endlini? Khona manje sesingena namasela la ngenxa yakho. Hayi ndoda, hayi. Awusho kahle Sibeko. Usho lo mkhize lo esimaziyo lo. Ngisho yena lo matshingelane olomkhaba omkhulu ophatha induku kwalapha eRumeli. Nina hambani nofika nisibonele nina ngosini. Iscrap yathi ngaphandle. Ngaphakathi akusakhulumi. Nduna. Zinsizwa. Cha. Mina ngiyena umfakazana. Ngiyalivuma icala impela. Kodwa ke laba bonke abangikweleta imali funa bayikhokhe la. Kuze phela ngikwazi ukuhlangabezana nendleko zalecala. Ngqe. Hayi bawumkhize, sukudibanisa izinto zingahlanganiyo apha bawumkhize. Isikweliti sihamba sodwa, netyala elapho limelodwa bawumkhize. Come in. Amanani madoda. Maqhinga. Ngolo macingo la. Wena. Siyabona madoda. Ngadu. Nduna. Uthiwa lana intombi inyathela ngabantwana. Imoto inyathela ngamasondo. Ziphi imoto zalamasondo ala ngaphandle? Ziphi? Habi. Imhlola kaJames. Madala la mathaya. Kabazela. Asibuza ukuthi masha noma madala yini na. Sithi thina ziphi imoto ezihamba ngalawo masondo? Hayi, macingwane. Awatsho njalo mina la mathaya. Ngiwathengile. Ngiyawasebenzisa ukuthi ngenze ngawo izimbadada. Kuthi amanye asalayo ngiwathumela ekhaya le kubalingani bami labamenza umsebenzi ofana wami. Hayi, Khabazela. Induna ifuna ukwazi ukuthi ziphi imoto bezihamba ngalamathaya lezo ihijackile wakhipha amathaya. Hayi indaba yimbadada. Wemkhatho. Uthi ngisela mina? Iphilisiti. Nganthatha mina ngonifaka khona la ngiwathenge khona. Bayofika bangifakazela ukuthi ngiwathengile. Bese nina nobabili ngiyalibopha. Kabazela. Asithi uwathengephi kwenze njani? Ukusiphethe kabi ukuthi lamathaya wakhe angcolisa ngaphandle. Le hostel alisabukeki kahle. Qinisile Nduna. Khona manje ehostel la sekuphenduka kwathikithwa. Ungcolile kuyasabeka ngathi kuse edustbin. Yazi ukuthini mina nkomosi? Bayangixaka mina abantu abanjengomaqingwane benomkhathi. Bayeke igebeke indala. Bazofuna ukubopha mina ngenze umsebenzi wami omuhle ngithi ngakisingwa sengane zami. Abahambe manje. Usiyabheda manje asana. Hawu hambani. Ngibonile inqwaba yamathaya lapha phambi kwasenamba 8. Angazi nje impela ukuthi uKhabazela ufuna ukwenzana amathaya amaningi amadala kangaka. Hayi. Mina ngiyasola manyoni ukuthi uKhabazela usenziwa ukuguga bakithi. Yebo, uyabo mthatha kancane lo muntu. Uyakwazi ukwenza imali. Cha kodwa ngingavumelana nawe mqungebe ngoba kwenze ukuthi amathaya lana waqoqa nje uyodayisa. Yabona labane lo m8. Kuba ngiphica ngasebusuthulelo wadodi. Yakutshela impela. Bengizobaxotsha lapha nakulela lo. Usho basindile impela nje Nduna. Impela.
Hayibo, hey. Awuthi ho. Ha. Musugula la ufa ushukela ucela imali la kuntsumpa futhi. Abona basendeni. Hayi. No. Hayi. Baba Makiza. Hayi. Kanti wakwazi kuyenza amakature wemanyawo? Hayi Shilwane mana kushiwo njalo. Kuthiwa izingqabulela noma imbadada. Awumkhize. Uthetha into kubaba umkhize. Ezi zihlangu uzenze ngokwakho ngezi zandla zakho ungancediswanga nangumachini. Ngizenza emsebenzini ngamalanja ami njalo. Wena Mkhize. How ka etsa ngata? Nka di reka. Ke iketsetse he. Commission. Mafungwana njengendoda esilena singakhuluma ngoba phela ikakhulu ke masefike lezi esiqhama lekhaya Natal. Hayi Baba Makiza. Hayi wena uhlakanipile mana ngale kuyenza small business yakho man. Kodwa uyazi mina ngabe ni uwe. Lezi into lezi anisazibizi madabulele. Zifuna ukuthi uzibize Makizelela. Wafana kana dibiza makhabaziri, Mukhizi baba, Mukhizi patata. Sona dineri roba ke batho ba khale bonkgono, bona te boholo ba na ba di ba batsa maso. Zonke inhlanga ihlele ngokuzwana kumnandi kudelile. Khuluma lapha ngomkhizi oshawo shimalo mafuke kanye nomagubane.